So ngizocela laba abangagqokanga izigqoko zesikele manje sicela nisibeke phansi. Khona into engifuna ukutshela yona. Mawazi ukuthi awugqokanga esesikele sibeke phansi uzobuye usibuyisele isigqoko sakho leso. Ngoba ezinye izigqoko zabulala kumalume benu azosilanda esikolweni angithi ayosilanda basithathile angithi kanti umalume wakho yamvutha uyazi ukuthi uyakuthanda uyazi ukuthi ubuyethele bayombulala la. Abo malume bazokuthanda. Ngicela ningasifake isiqhithi manje. Yabo, cela ningasifaki isiqhithi mawuyiclever mawuhlakaniphile vele mina ngisayitana namajenti. Ngisayitana ne-underage lenganana ngiblame abantwana. Kodwa iba umntwana. Iba umntwana from kini bafethu. Yabo, iba umntwana from kini. Why bengithi nikhumule isiqobo? Noma ungayenzani ejele uyosikhumuliswa intanga yakho. Hence mistress la esikoleni athi hlala phansi awuhlale athi thula awutholi. Uyothuliswa intanga yakho le ejele. Ngoba lento yenzayo once uphuma phakathi kwesikolo machance you are going straight to jail. I'm telling you that. Why ngisho kanjalo? Kuzoba nento kumele uzenze. Ufuna ukugqoka angithi? Ufuna ukuswenka, ufuna ukujola angithi? Ufuna ukwenza zonke izinto uzothatha imali. Uzothatha imali bafethu. Uzogcina ukuthi abafazi bathanda imali angithi? So khuluma amagama ebhanga. Abantu abangacabanga ngoba nawe unomama. Yini umama wakho? Asomfazi. So bafethu ubhekani masikhuluma sithi sithuka abanye abantu kanti sizithuka thina. Bawuqala ukuthi abafazi so le cherry so we body shamer. Ukhuluma nagogo wakho.